Ake sifunde ku-First Corinthians chapter number 14, siyofunda khona uverse number 3. Ke yena oprofethayo uthetha ebantwini ulwakheko noyalo nokhuzo. But he who prophesies speaks edification and exhortation and comfort to men. Amen. So ke siqhubeka kuleyo ndaba ke siqalile kwi-session esibuya kuyona ukuba sithi ukukhiphana kafushane ngendaba ye importance of spiritual gift, especially le esikhuluma ngayo namhlanje, indaba ye gift of prophecy. Alibonge igama lenkosi, alibonge igama lenkosi. Into ke ofanele sibambe eyokuqala ukuthi every believer can prophesy. Alibonge igama likaJesu. Every believer can You can prophesy because you hear from God. And also you can communicate lento uNkulunkulu asuke eyambula kuwena. And you can prophesy because uMoya oyiNgcwele is a spirit of prophecy. Alibonge igama lenkosi. So when you prophesy, ukuprofetha kusho ukuthatha from God udlulisele ebantwini. You take from the heart of God to people using a language that needs no interpretation. Alibonge igama lenkosi. Kwahlukile lokho engikhuluma ngakho endabeni yama tongues. Mhlambe ukuze ngisheshe ngikwazi ukungena kule nto engifuna ukukhuluma ngayo, ngicela mhlambe three young men born again basheshe beze la ngaphambili. If possible, masiwuvala umnyango, singawuvala ukuze singabi kusiphazamiswa i-movement eyenzeka ngaphandle. Three born again young people. Hayi, ngisebenza nawe namhlanje. Praise God. Now, uma ufunda endabeni yama-gift kamoya, siyazi ke sonke because information is everywhere. Even on internet you can download books about spiritual gift and learn for yourself. Now, kukhona lama gift ke abizwa ngokuthi iziphiwo zokwambula, revelation gift. Bese bakhona ama gift abe ngeziphiwo zamandla, power gift. Then ezibizwa ngezipho ezivocal, izipho lezi ezikhulumayo. So la ma power gift, under power gift 6 we have got a gift of faith. Amen. Gift of faith. Then under power of gift number 2, because they are categorized into threes, njengoba ewu-9 nje, they are categorized into threes. So there is a power gift. Under power gift, you have got a gift of faith, we have got gift of healings, and gifts of, okay, working of miracles. Gift of faith, gifts of healings, and working of miracles. Those are power gifts. Izipho lezi ezithi mayisebenza ziveze amandla kaNkulunkulu. And lezi zipho ziyisandla, se hand of God. Izipho ezenzayo. Izipho ezenjani bantwana? Ziyenza. Power gift. Siveza amandla kaNkulunkulu. Siyenza. These are doing gifts. Praise God. And then besiba nesipho ezambulayo. Angazi ngenze njani kuphela i-movement. Bekufanele ukuthi uvele uhambe singakangena ezweni. Praise God. Iyalahleka isignal yami. Praise God. Then bese manje nezipho ke esisibiza ngezipho ezambulayo. Lezi zipho zingamehlo kaNkulunkulu. They can see supernaturally. They can see where carnal or natural eyes cannot see. Zingamehlo kaNkulunkulu, izipho ezibonayo, izipho ezinjani? Kanti ngapha power gift, izipho ezenzayo. La ku revelation gift, izipho ezibonayo. So under revelation gift we've got discerning of spirit. Under revelation gift we've got a word of knowledge. We've got a word of wisdom. Praise God. So izipho ke lezo ezibonayo, zingamehlo kaNkulunkulu ebandleni. They can discern, they can see. Glory to God. Akulula ukuthi ibandla eline operation yalezi zipho ezibonayo ezingamehlo kaNkulunkulu uSathane adlalele khona. Ziyambhaqa. Sanibonani, sanibonani. Phela izipho zinguNkulunkulu esebandleni, ezakhela ibandla, ezigadela, ngoba akagadelwa, uyayigadela. So lama gift mayesebenza aphinda protect ibandla lingabi invaded by strange spirits. So number 3, bese siba nezipho ezikhulumayo. Ezinjani? Those are vocal gifts, ezingumlomo kaNkulunkulu. So under vocal gift we've got gift of tongues. Asho sonke. Two, we've got interpretation of tongues and gift of prophecy. So those are vocal gift ke, izipho lezi ezikhuluma, zingumlomo kaNkulunkulu. Kusho ukuthi ebandleni siyasidinga isandla sikaNkulunkulu, okuyizipho ezenzayo. Two, ebandleni siyawadinga amehlo kaNkulunkulu, okuyizipho ezibonayo. Three, ebandleni siyawudinga umlomo kaNkulunkulu, okuyizipho ezikhulumayo. They give us fresh messages from God. Akwanele ibandla bathola ama-sermons, akwanele ibandla bathola ama-teachings, liyawadinga ama-message afresh from God, what God is saying now, what God is saying now. Those are fresh messages. And yonke lento uNkulunkulu ufuna ukuyisebenza ngathi. Glory to Jesus. UNkulunkulu ufuna ukuyisebenza ngathi. Alikho ibandla elinabantu abasindisiwe, abagcwaliswe ngamandla kaMoya Ngcwele, elishoda ngeziphiwo. If you are born again, baptized by the power, you do have a gift, at least one gift. So izipho ke ziyaba khona, kodwa ingasebenzi ngoba kukhulunywa ngazo, sibe dormant, sisonke nazo, sivula inkonzo sesiyoyivala kungazange kunyakaze lutho. Mighty Jesus. Yezwakala. Two, ziyakwazi ukusebenza kodwa zibe ne-disorder so long as zingazange fundiswe. Kanti futhi ziyakwazi ukusebenza zilethe edification when the church is well taught and has reached a level of excellency kwi-operation yama-gift, because we must become professionals, right? Angifuna ukuya kude kakhulu. These are vocal gifts, izipho lezi ezikhulumayo khona bathandekayo. This is a gift of prophecy, gift of tongues, eh? Fanele ukwazi ukuhlukanisa ke. Ama-tongues ayi-initial evidence yokuthi ugcwalisiwe ngamandla kaMoya Ngcwele, and tongues that comes as a gift Amen. That need to be interpreted. Praise God. Gift of tongues and then interpretation of tongues. Alibonke igama leNkosi. Lo unesipho sokuprofetha akasiyi umprofeti. Unani? Esilimited ukusebenza kwaso limited kwi-edification, exhortation and comfort. He does not rebuke the church. He does not give direction to the church. He only exhort, comfort. Praise God. Yeah. This is a building gift. Sipho esiqhunga isibindi. Kufika umuntu eshayekile la, lesipho masebenza abantu baphuma be-healed. Eh? Build up. Ingakho uSathane angafuni le gift isebenze properly. Ngezwa lapho thandekayo, because this is a building gift, isipho esakhayo. Glory to God. Ufika lapha ugcwele istress. UNkulunkulu asebenze ngalomzana to release a message that is full of edification. A release a message that is full of exhortation. Glory to Jesus. Kube ngathi umthwalo usukile. Yezwa? Gift of prophecy. Praise the Lord. Then gift of tongues. Isipho lesi ke okufanele uma si-operate sitolikwe. Senze njani? Nango tolikayo. On a gift of interpretation. Gift of interpretation. Not translation, but inter. So aka translate. We are interpreter. Kunomehluko. So when you translate, ususa inkulumo kwenye ilanguage uyilethe kwenye language. Kodwa uma utolika uchaza incazo. Uthi kuthini lokho? So that is why, because lo uya interpreter akatoliki. Ngeke aguidwe ukuthi lo wezilimi udonse kangakanani. So lo wama-tongues angasho inkulumo elingana iparagraph. But lo ngoba uya interpreter ka-translate akhuluma igama elilodwa. Because aka-translate, uya interpreter. Kanti lo wama-tongues angasho igama elilodwa in tongues. Lo adonse ngoba he is interpreting. What is important ukuthi kufanele ukuthi abe sensitive ezwe my message isiphelile angafaki okwakhe. Angafaki okwakhe akwazi ukuzwa. Kuyenzeka ukuthi uma laba abazana ba operate kulama gift lawa bangene kwi level yokubusiseka ngoba kumnandi ukusetshenziswa uNkulunkulu, ugcina usu add okwakho. Yezwa, it's very important ukuthi if you have got a gift of prophecy, tongues, interpretation of tongues, ube ngumuntu onama spiritual senses, ukwazi ukuzwa ukuthi imessage iphelile and you stop. Now lo tolikayo, one of the most important things, uNkulunkulu uma kukhonzwa la kwenziwa nyabathandekayo, maybe after a worship, ngoba lezi zipho zivamisile ukuba zi-activatwe i-genuine worship, zi-activated uma ibandla lidumise kahle langena ngale kwamafu. Kuyezwakala, masibuya ngale sibuya nemigcobo, bayaqala bakwitize laba. Glory to Jesus. Ngoba worship can activate prophecy. Mandosia makasota. That is why ibandla must know the keys how to release the anointing. Glory to Jesus. Kunokhiye bokurelease amandla ekukhonzeni ukuze iphiwo zingabopheki isebenze freely. Ake sithi ngegama likaJesu. Yes, sibazokhiye bokurelease amandla, sibazokhiye bokurelease anointing. One of the keys is intercession. Ibandla elithandazayo, that church is full of power. Two, key number two is worship. When we worship God in spirit and in truth, not entertaining but ministering to God through a song. Kuyezwakala, bathandekayo? Now those songs asuka from the bottom of our hearts, siwahlabelela siwumoya, can activate the anointing, can release the anointing. Do you know ukuthi ngafika la enkonzweni, bayazi befundisi, they do have this experience. You can prepare, ungathola message. Jesus. Ubathi uyathandaza, ungabikho message, uze kufike isikhathi sokuthi uyokhonza. But uma ibandla libazokhiye Amen. how to release the power. Umprofeti kaJehova, once wahlala kwi-atmosphere that is full of worship, he is activated. Kuyezwakala? Angasuka laphansi aye pulpit after i-worship so prophetic, imessage sihlezi fresh. Haleluya! Ola masuka phala. Yingakho kufanele ngadlalwa lapha, kufanele ngadlalwa lapha. Laba kufanele bahlabelele besebhodweni lomthandazo, giving a new song. Glory to Jesus. Giving prophetic songs. They don't just sing for the sake of singing. Ibalulekile that department. Enye into esensitive ngaleya department, they must be able to understand the mood of the spirit. Amen. As ibandla likhonza, they must catch up the mood of the spirit, ngoba indlela abahlabelela ngayo nendlela ashaya ngayo ukeyboard player can suffocate the move of God, kanti futhi indlela abahlabelela ngayo nendlela ashaya ngayo can encourage. Kuyezwakala, bathandekayo? It depends ukuthi mabehlabelela, are they connected? It depends ukuthi when he play, is he connected? Kunama-note, kunama-strings azowathola from the Holy Spirit are so prophetic and kuyezwakala uma eshaya esekumoya. Ay, my God, my God, my God! Leya ministry ye-sound system can deliver oSaul. Amen. Uyakwazi ukubadeliverisha uSaul. uSaul uthe mangabe bapossess ngomoya ongcolile, kwathiwa kubiza umfana okwazi ukudlala, hayi okwazi ukuhlabelela, okwazi ukushaya ibambe leyo, hayi okwazi ukuhlabelela, okwazi ukubetha. Okusho ukuthi ngokubetha nje kukodwa, ngokubetha nje kukodwa, bikhona abathandekayo ebetha under the anointing of the Holy Spirit, ebetha prophetically, angaphuma amadimoni ngegama likaJesu waseNazaretha, ngoba ubetha ngaphansi kogcobo laMoya Ngcwele. Iyathandazela leya nkonzo. And abafana abadlala lapha yafanele imino yabo bayihloniphe, kungabe imino yami ithinta yonke indawo, izothinta isitsha esendlini kakhulu. Akwazi ukuhlala phakathi kuphatha amantombazane, utext amantombazane, udlala umjolo, uyodlala futhi lapha. No, singamane singabi nawo umuntu oshayayo, bayiblock imove kaNkulunkulu. Ningabokulo, ningaboku umfowethu, nenze example ngayo. Yezwa, mthandekayo? Bayakwazi ukuyiblock imove, ngoba i-sound controls everything that you are doing. And abantu abangaphaya, hey, bathandekayo, basendaweni eso strategic, eso strategic. Sikashumayela ema-convention, uzwe ukuthi uNkulunkulu ngeke ayosebenza, but ibhajwe lapha, ngoba ukushaya kwakhe create a certain atmosphere in the house. I-sound create i-sound nokuhlabelela create atmosphere. Uyazi ukuthi kuze kubaluleke in such a way that ngalekathi abazalwane besangena la, bese njani, besangena beze enkonzweni, kusalinde u-MC, kusalinde otata ngale basalungisa i-program. Kubalulekile ukuthi abantu babefika, bafika la bahlabelayo bathi yini. But lento abayenzayo iqala i-create atmosphere as they open their mouth. Iqala i-create i-atmosphere as they, it set a tone. Yezwakala? That is why asike isikhathi sokomapha ngesikhathi senkonzo. Mawufika laphayana uhlabelela umoya with understanding of what you are doing. Noma kuthiwa akavula ngomkhuleko, for the fact ukuthi usuphethe mic, awubulokhu udlala, awubulokhu udlala, awubulokhu udlala, ngoba you are setting a tone, you are setting a tone. Beku 2015, sithunywe ephasikeni laseKatlehong e-Eastern Reef. I will never forget. Sisekuma-parking, sifika, kuyezwakala u-MC owayephethe inkonzo ehlabelela, abakhonto egcwala kimi. Ngithe ngangena ngaphakathi ngathi, "Nkosi yami, liyofika nithuba," ngoba ngingena lapha sengimanzi. MC was anointed for a service. Angamboni ngiphandle ema-parking, uyahlabelela, usho ingoma. I was catch up by the Spirit of God. There are sensitive times that they must understand as they worship. Abonke abalenkosi. Which are those sensitive times? A time before the word and a time after the word. Those are very sensitive moments. Ukuthi ngenkathi sesiyezweni lenkosi, fanele leso sikhathi bazi ukuthi isikhathi esi very serious. I-worship yakhona fanele ikhulume. It must address the realm of the spirit. Ama kuthiwa beku-dance la endlini. That is why laba baku-worship, they must also be prophetic. Uma ku-dance endlini kuze kushaye isikhathi sezwi, kumele kuzwakale ukuba violent kwabo in the spirit as they worship. Ngoba kunento engeke yehle epulpiti ingazange ipave indlela with prophetic songs and songs of war. Ayikho i-ministry in the local church ofanele operate ingazange ithole i-education eqondene nayo. Ayikho. After the word of God, they must give a worship song that is relevant to the message. And it counts futhi ukuthi i-mood isuke injani lapho. But i-mood iyasho sometimes ukuthi it can also determine ukuthi how are they going to open their voices? Are they going to be loud or soft? I-mood iyasho. You don't just burst. As you burst, kanti i-mood ishi ithi sing softly, you suffocate the anointing. Ayikho into ezwela njengogcobo, liyashwabana. Uthi uNkulunkulu bezokwenza into ezinkulu kodwa imosheke. Kufana nangenkonzo yendumiso, masithi kunjani pho masihlangana. Kuyezwa abathandekayo. Uthola ukuthi la uma sithi kunjani pho masihlangana, kathi singena, uNkulunkulu uyasithatha, uyasenyusa, aqale loya asinyusa, asithathe loya. Aphakame omunye with just a song, iculo elingalinki kule mood esikhona njengamanje. Leyo nto ke isifuna abantu abane-spiritual authority bayimise, bayisilence, bakhuthaze le iqhubeka, bavale le. Ameni, ameni, ameni. Sizokhonza basa, sizokhonza, sizokhonza. We are here for God. Akosha mandukasa. We are here for God. Sizokhonza. Dala wey'nsuku esiphathaphatha, umnikazi webandla elithinta ngesakhe isandla. Sizokhonza, sizokhonza. I-serious indaba yokukhonza ngomoya, serious. Amen. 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 I-serious indaba yokukhonza ngomoya. Jesus. So those are sensitive times for worshippers. Ama-worshippers wonke akhona la endlini, laba abagcotshelwe ingoma, you must understand that. Yezwakala? Amen. You don't sing any song oyizwa nje imnandi. Ingakho kubalulekile ukuthi abantu abanikezwe ingoma endlini kaNkulunkulu ba-educate-we. Kungathi kushunyelwa la, babhizi bona badluliselana uswidi, badlulisa iswidi. Uzocula ingoma ethini makuphele intshumayelo? Baka-connectile, kanti mayi-connectile umoya ongcwele uzobanikeza ingoma, uzobanika. Uma kwenza i-altar call, basho ingoma e-relevant. Yenzani leyo ngoma? Leyo ngoma is nailing the message enhliziyweni zebandla. Baye-emphasize i-message ukuthi noma sithatha ufefe siphuma, baphume nayo le message. They are nailing the message in our hearts. Kuyezwakala? Ngoba ukukhonza la kumele si-understande le principle yokuthi we work together from the beginning of the service till the end of the service. We work together. Uma siwinile, siwine sonke, akuwinanga umshumayeli, siwine sonke. Futhi masihluleke, hluleke sonke. Sihluleke sonke. Abathandazi wethu ba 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 ba. Yes. Jesus. Thank you, Holy Spirit. Ewe, kungoko ndithi intando yam mayenzeke. Now, lo o-interpreta i-message, he has got a gift of interpretation. 90 evamise kwenzeka, this is a spiritual experience. It's not recorded in the scriptures. UNkulunkulu akamniki i-message yonke iphelele at the first time, kodwa umnikeza i-clue. This is what I want to say. But Ngale nkathi eqala evula umlomo esho imessage, yaqala idevelop Amen. from time to time. Amen. Ngale nkathi esho lo ngama-tongues, yadevelopa imessage. Amen. Kuyezwakala? Amen. So lelisho ukuthi kubalulekile ukuthi ngale nkathi utolika, ithi utolika futhi ulalele, ngoba as utolika, uNkulunkulu at the meantime uyadownloada again, again and again. Amen. So ayihlali yonke iphelele imessage, unikeza inhluku uNkulunkulu. Ngale nkathi qala, then uyaphakama, you release a message. As you release a message, iyadevelopa, iyadevelopa, iyadevelopa up until iphele. Then you must give a signature who was speaking. Thus says the Lord. Amen. Give a signature uthi ubani bekhona. Alibonge igama leNkosi. Now ngicela sibambe nansi into, ngahlala phansi. Please listen very carefully.